Hawu madoda, sekunjalo nkambi yami. Hayi, sibona, sibona. Hayi, awukhiphe noma masentshana phela ndoda yakwethu sithole noma Utopia, uyibona inglory sizidakwa bafo. Ya. Umuntu athi Awusho madoda. Hayi, hayi. Awade. Uphi mfana? Awusho madoda. Uma ngaki lapho bafo. Awu, bana bamba la mfana. Bamba la. Ya. Awuthi ukulanda nje ummeli lapha kwamaZulu. Uphuthume mfana, uphuthume. Hayi, usikhoselo mfana lo. Hayi, uyahamba lo. Layisha, layisha. Obhaka bafakile. Hawu, cishe ngakho. Faka konke. Ahamba lo. Sambe. Hey, Ngangavaleka lokho sikhwama sakho. Yisa lokhu. Awu. Ake. Ayekho usongculazi. Ngeke mfana. Uthi ngomgqoka lomunye. Awusheshe bafo. Uyahamba lo namuhla. Kumele kuhambe lokhu. Uyagula futhi kunjalo. Eh, hands yonke indawo. Akekho. Ah, bafo. Futhi kushe khona lapha isikhwama. Kodwa somxotsha yena lo mfana. Hawu futhi Uyahamba lo usazo hamba. Eh, beba. Mfana uthonyele lapha ngempela yena. Kwenzakaleni ngayo? Hey, angomile phela mina ngingaphuza ngisho umkhamo wemfene mekuthi. Kunzima phela. Hey, Manje Bia. Mana wo wo wo. Abantu kuthi kanjani baphuca ubhiya wethu. Wasala ibhuluka kanokusho nophaqa mfana. Njengoba ngichaze nje bangicela umgidi. Umfana ubanje inkunzi emfezi ngikhathalela ubhiya wena. Manje Kwahle ke. Kwahle. Kwahle msamaria. yabona nini? Nina kuma ngifake incwadi engcwele. Hayi useqalile. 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 Engcwele. Wemfene. Asivele sokweneta indoda yomadlokovu. Ma. Asambe. Nina ngifake incwadi engcwele. Awu. Lesikaphela. Cha, not today. Bona. Relax, relax. Ngizozama iplan, ngizozama iplan. Okay, sure. Sure. Bona lezi dawa kumele Yaphela, dul. Ya. Suka wena. Ulazi. Wena sithi ngathi awukho. Uyalazi ukuthi wenzani uma ungekho. Uyalazi wenzani. Awubuke. Umnyama. Manje ungabalaleli. Mpofu. Usindi lo. Kade la sa. Angiboni. Kunemali. Lalela, lalela. Ayi, ayi. Ududu lo. Ayona. Wayesunqaba uhle lwelo. Wenzenjani? Ncaphela bani mnumzane ngoba uwedwa la. Manje isikhwama sami siyaphi isikhwama sami? Thatha impahla zakho ugoduke. Hamba. Ngihamba ngiyaphi? Angithi nami ngikithi la, nami ngisekhaya phela la. Angibhe mnumzane. Kodwa hamba. Yazini, ngihlanye nabafana bami nahlanye. Ayikabi. Stolo. Ade. Amen bazalwane. Awu. Yamphuphe. Umbhedo wami lo sibona. Esibona. Ngithi wonke umuntu la endlini kumele ahambe. Gela fuku man, gade. Kumele ahambe sibona. Manje ubukhosi ihamba ngempela. Ya, awa, bengisho ukuthi ngiyahamba. Ish, manje muhamba ubukhosi ngizokwenza njani? Ngoba uyabona hamba ubhuti Eric ubhizi namantombazane uSpiki neSporo babhizi nayo yena yelujalo. Hayi ke kamondli ngeke ngiphathe. Angazi ngiyachaza ngini ukuthini indaba yakhe. Amane uthi uphila mpilo. Uma mina laptop nje uqedile nje nalento yakhe angazi ukuthi yini. Uyabona nje nalo into yakhe. Kodwa bengishilo ukuthi uma ngihamba awuthi ngihamba. Hello? Kumele silibezete ukuthi sibahlele labo sinayo ngabathe lutho. Basenga thina. That's it. News Harlem. Yeah, Jimar.